Ngelinye lamawadi ngaphansi komkhadlo dolobha weThekwini azongenela ukhetho lokuchibiyelo sobanjwa ngenyanga ezayo. Lesicembe singaphansi kweqembu elibusayo kulelizwe kanti sike sabhekana nezingqinamba ebeyisukele ngabonini ngasolinye kwamalungu eqembu. Owayeyikhansela lewadi Romeo Zuma waphoqa ukuthi ahoxe esikhundleni ngenxa yokuthi iningi lamalungu eANC ayingamfuni. Namhlanje bephume ngomningi amalungu eANC eyonqenqa abavoti. Le wadi lakhiwe izindawo ezihlala abantu kanye namabhizinisi kodwa ezinye izakhamuzi zihlala ezindaweni ezingaculisi neze. Ngiyafisa futhi ukuthi umuntu ngiyithole indlu siyithole izindlu sikwazi ukuhlala kuzona kahle ngoba lana lezindlu azikwazi ukuthi zisifake sonke siwumndeni. Izemukelwe ngezandla ezifudumele uMashatile kodwa uyavuma ukuthi iqembu elibusayo lizothala kanzima ukhethweni oluzayo. Uthi iqembu kuyimanje libukeza uhlelo lokuqoka kwalabo abazongenela ukhetho lohulumeni bezindawo. Sometimes we have that challenge where the branches recommend someone, the community wants somebody else. It's important that the branches and the community try to move together. iANC ithi kusomqoka ukuthi abantu abahlezi edengwane bathole izindlu. Abantu la ewadini abanazo izindlu bahlala endaweni engekho right. Also bese sikhulumisa kakhulu lento yokuqoqa kukadoti. Engicabanga ukuthi izinto esizixoxayo ke nama officials siyavumelana futhi udazenzeke kahle kodwa manje izokwenzeka ngendlela efanele. Emaqenjini azongenela ukhetho lokuchibiyela kukhona kuone IFP, EDA kanye neEFF. Ezindabeni zeSABC ngingwayenda Mhlongo eThekwini.